manzozo Joselinda beshisayo Nomisimos manzozo Njalo umuntu useyadeleleka yase ngiyadeleleka la eSouth Africa sengiyadeleleka sengitinyelwa na impukani uma yogathi uyazi ukuthi mina ngathi ngubona nje lapha kwemputhuza ngive ukuthi nginqe ushutheke ekhukhwini umenyezele lapha ePick nomcineka kuthiwa sekuduka ingane kuthiwa sekulahleka ingane mina sengifaka ekhukhwini lokho bana mangitshela ma ugeza nawe kuyenzeka nje kuthiwa nje ningangeni kusageza uma uyageza uma yogathi ukhiye nje impela la ugeza ayisuka yagangana noma ungagezela phandle nje awu kabinalutho mfana nami sunazi inza F1 kuphathele lokho mfana nami mfana nami na into yakho ngoba wayigqoka ianda ngizokutshela ianda mfana awuqale la mfana ugeze nje ugqoke la mfana bekushintsha ipampers mfana ugqoke nje kahle nje mfana ngizowathenga ngizokulethela ngomningi akugqoke la kulezi insuku ugcile la mfana Ay, kakak kemana? Dedang selepas. Selepas mukwa. Njalo umuntu useyadeleleka yase ngiyadeleleka la eSouth Africa sengiyadeleleka sengitinyelwa na impukani uma yogathi uyazi ukuthi mina ngathi ngubona nje lapha kwemputhuza ngive ukuthi nginqe ushutheke ekhukhwini umenyezele lapha ePick nomcineka kuthiwa sekuduka ingane kuthiwa sekulahleka ingane mina sengifaka ekhukhwini lokho bana mangitshela ma ugeza nawe kuyenzeka nje kuthiwa nje ningangeni kusageza uma uyageza uma yogathi ukhiye nje impela la ugeza ayisuka yagangana noma ungagezela phandle nje awu kabinalutho mfana nami sunazi inza F1 kuphathele lokho mfana nami mfana nami na into yakho ngoba wayigqoka ianda ngizokutshela ianda mfana awuqale la mfana ugeze nje ugqoke la mfana bekushintsha ipampers mfana ugqoke nje kahle nje mfana ngizowathenga ngizokulethela ngomningi akugqoke la kulezi insuku ugcile la mfana Unibhada hospitali Unihlela nosibali Unidlala nosibali Kobe ayobani